Sanibona. Ngelilanga ke ngangiqhamuka eStenga. Sasingalayisha eStenga, safika sichithe nje ubuye empty. So ma usuka eStenga nje khona irobot elikhulu la udecide khona uhamba ngomgwaqo omdala R102 noma uyaqonda noma nje uthatha uright uhambe uyongijoin N2. So mina ngifuna ukuyihambela nje ngalomgwaqo omdala. La irobotini nje nanti India liyakhomba. Liyakhomba liyasheshisa impela nje. Empangeni. Vele ke qala ama number plate becaca nje ukuthi NUF. Yabo. Busheshe uyibona imoto ukuthi iya ngalapho yakhona. So naye ukubona uNUF lo kwamenza ukuthi angimisena kakhulu ngoba ebona ukuthi impela ile moto ayifunayo. Ayingime ke eligibele India nje lo mfana elikuma mid 20s thuthulela ko 25 umfana 26 24 into kanjalo nje. Angene kumfana yabona lamandiya la nolelezi engathi iphemile lapha washawa ikhathi ngapha saseyishiya lapha saseyigoqwa nazo uyabona amandiya akanjalo laba bafana abanjalo abancane nje. Ayibe ngene umfana ayebe ngiqeshisa engibingelela kunjani hayu uncle hey ngithi ngiyaphila ayancoma ingoma ngangidlalela Lucky Dube nje uvele ngimkhonzile ku Lucky Dube. Hey nice beat, hey nice reggae song, who's this guy? Ngimtshela ukuthi hayi uLucky Dube lo hayi nice ncoma nemoto nice cab ibizwa ngecab phela imoto kulaba abantu baseNdiya hayi nice cab clean ncoma no dashboard ukuthi clean unithi. Hey ngisho nje ukuthi hayibona emhlola sengeze ngayehlisa phela nered ukuze ngizoconnecta naye ngimuza ukuthi umndiya walokho ekhulume akaza aqeda nje. Hayi sihambe ke yangibuza ukuthi ngiyakuphi ngeBay noma ngempangeni ngithi hayi ngempangeni bese it's fine. Vele uyeBay yena uzofika eBay athathwe abafana bakubo noma abangabangani bakhe bayeshowe kahle hle ephathini. Hayi sihambe ke liphethe Kentucky India liphethe nje ibhakede le KFC. Hayi bese beka phansi Kentucky yakhe lena nobhakha wakhe bese ivula iKentucky ngiphethe nama rolls nje. Nami ngilambile nje vele ngangilambile bese vele ke yakhipha lama rolls ke khiphe nenyama lapho 2 piece bese yavala. Hayi adle kumfana alume iroll alume inyama aphinda abuyele enyameni futhi lapha afika khiphe ama chips. Yabona ama chips ase KFC avamise ukuba ngalokho okwekhalbothana la khona lincane nje leli bese ngidlulisela lama chips. Hayi bese ngiyabonga ngithi mina hayi ngiright yabo. Ziningi izinto angiavoida ngongayidlile inyama yakhe. Ngiyayazi mina indaba yama passenger nokudla mabekudlulisela ukudla ukuthi akuphethi kahle imvamisa. Bese ke engidlulisela lama chips bese ngiyabonga ukuthi hayi ngiright. I insist noma ke angiphikelele ukuthi aw come on man. Hayi bese ngibona Hlasimbe uzozibona ukuthi ngiyambandlulula yini ngoba Hlasimbe engomdaba. Ngwathatha ngidonsa nje 2 imicu nje emibili faka emlonyeni bese ngiyambuyisela. Come on you can have them yabona. Hayi bese ngiyawadla. Udle inyama ngapha mina ngidla amazambane ngapha. Ngidle vele ngangenankinga ngoba kuzofika ngithenga vele ukudla since imali nganginayo. So adla mfana akavula iwindow njengamathambo laphana ngidla ama chips namuze ngiwaqede ngivula iwindow nami ngitshinga iphepha lana sambe siyaxoxa. Hayi liyaxoxa yabona kuya ngophoshozwayo weNdiya. Aba siyaxoxa lapha siyaxoxa. Chazana nangephathi labaya kuyo ukuthi mabefika lapha na kuzobe kunjani. Hey too many cherries yabona nje hey isho ukuthi yini haze ngavelelwa. Sambeke weluthukela sivuse lapha mangethe lapha sidonse ginga indlovu sibamba umgwaqo lo R102 manje ubheke empangeni dlule emoyeni lapha ya Masundwini embongolweni emasundwini phansi eBhadi kanjalo kanje sodlula eMthunzini. Mase silapha nje ngase sidlule eMthunzini nje khona indawo lapho ungawela umfula umlalazi lapho ebese eyafona lo ngene icall nje imtshela ukuthi hayi sesila eCrossing eDlangezo. Bese ethi ke kuzoba malini ngoba uzosala eCrossing eDlangezo. Ngithi mina imali iyafana hayi bese yahleka. No problem don't worry. Cabathi ngo 50 rand ngaleso sikhathi ukuya empangeni. Kodwa still linganginikezi nje imali. Sambeke Forestini sidlule echibini egarage. Asiqhamukele khona ke lapha eCrossing laseDlangezo. Hayi nampa abangani bala ngempela ngikhombisa there's my homies, there's my friends, there's my brothers, my friends. Hayi bese liyehla. Ayilehle nje phela uqala iqule ibhakede le KFC leli beke phansi. Sikubiza ngebhakede phela lokho.
uzothi abantu ibhakede elikhulu 25 liters cha thatha ibhakede lalibeke phansi athathe ubhaka wakhe nawo beke phansi avale isicapha amise isithupha iwindi livaliwe ngithi avale ngithi mina hayibo shaya ihuta hayibo ndoda imali kimi ngitshela ukhohliwe abuya athi what yabo ngithi mina imali ngize ngenze nesayini imali phela iwindi livaliwe shutha aphenduka atshelela abangani bakhamba nabo hlasimba ukuthi hey nange sengifuna imali lona bese beza lamandiya amanye bese ngathi eza ngasesicabheni afika avule ethi hey what you say my man ngithi imali phela ethi what money ngithi imali yokugibela athi come on man I gave you my chips yabo usho ukuthi unginikezela ama chips uqonda ukuthi ngalama chips anginikeze wona ubekhokha hey angazi ngehla ngoshovo njani ngicasolele igama nje liyangicika lokuthi hawu nangu umfana madoda usho ukuthi ngoba nginikela ama chips nje bese ukukhokhela uhambo njalo lonke 100 kilometers wonke ukukhokhela ngaphakishana ama chips asangikhokheli vele ngehle nje fast and break ngehle fast ngithi hey angisashayina singise lapho ngumhliba nje ngesizulu ngithi hey wena sungidakelwa wena musa nje ungidakelwa mfana ngazongibhedela mina abeke phansi ke iKFC yakhe lana aphuthaza lapha kubhaka adonsa wallet akhipha 100 rand abuze how much you said 50 rand ngathi hey ngathi hlwelo 100 rand ngawufaka ephaketheni ngahamba hayi ngoba mhlawumbe ngihamba nemali yakhe ngicela ukuthi hawu nangu umfana madoda usho ukuthi njoba ngingaka nje ngisebenza ngishayela netekisi imali vele ngiyiphethe ubona ukuthi mina nje ngifanele la ama chips mhlawumbe mhlawumbe nje kuba mhlasimbo wakhipha inyama sadla ubuhlobo ke buyakheka bafowethu ubuhlobo buke bakheke egcina umuntu ungamkhokhisanga nangayo nje ingxoxo uthola mhlawumbe umuntu umkhaya wakho noma mhlawumbe akuchazela isima kuso uma ubona ukuthi vela ugcwele awunamuntu ungacela mhlawumbe su understand ukuthi hayi akanankinga kodwa hayi ukuthi azasibeke isizathu umuntu ethi ingane ungwanga kithi why ungikhokhisa njengalo lendiye lethi nje hawu ingane ngunikela ama chips shutha akakhokhe ngenxa yama chips akana sizathu angasibeke esinye sohlase imali akanayo nani kodwa nje uthi yena unginikile ama chips yabo engazathi ngulamba nje mase ngitholela ama chips sengidla into eyigugu kunakho hawo ngavela ngathatha imali mina ngavala isicapha ngihamba abathe my change ashaya imoto ngihamba ngase ngimgcwalisela ngase ngimgcwalisela ukuthi abone ukuthi wona wonke umuntu nje ungaphila ngama chips bajwayele vele laba wasebenza khona nje laba bajwayele ukuthi akunikeze ngishiya impahla uyaphela ngenyanga usaholi noma iholo sebelafulile ngoba usekunikeza impahla akade ethe akasayisebenzisi akade ethe akasayidingi la ekhaya noma kunikeza ikhabethe nje lumbhedu nawo unqana ukuphoxa uthi hayi ngiyanqana ukuphoxa ngizolenzana lelikhabethe angilithathe kodwa uyothola mase kufanele uhole lobe selakutshela ukuthi awusakunikeza nje ikhabethe so ngacasela lokho ba vele ngase ngiwazi umlando wabo ukuthi hambe nje kube khona isikhathi abakujikela khona athi umuntu lithi indiya hayi ngunikezile nje ukuthi so nami ngabona hayibo nakho kungificana khona kungifica ngengane into engafike nje ku25 years izotshela mina ukuthi inginikezile ama chips ishuthi bingiholela ngalokho bikhokha so nje ukhona bethe ake ngixoxele indaba kade ayigcina ngithi hayi ngizoke ngiphinde ngihlokoloze futhi Siyabingelela ngenza ukuthi sicela maqala ungene kuleli khasi lethu wenza ubulungisa cofa subscribe button kule channel yethu umgosi wenza ukuthi ke uma kuphathanisi nganiza kwethu ukukhuluma indaba yokuthi hayi esuke Stenga wagibelisa India zinganiza kwethu elaliya kuphi liya ephathini mina ke nawe nganiza kwethu bengathanda sihlangana lapha ku comment section ngizovo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba lweNdiya eliphethe iKFC mina nawe siphinde sihlangana nawe video elandelayo danko bye